Namhlanje siku-media briefing ye-NFP kanti eduze kwami nguNosibusiso Mkhabela who's a chairperson usihlalo we-NFP aphinde abe imember ye-NEC ye-NFP. Sikubingelele Mkhabela. Angibingelele kuwe msakazi, ngibingelele nabalaleli bonke abakhona phakathi kwethu, ngibingelele amakhosi onke asendlunkulu esinawo. Abantu baphumile, rather I can say niphumile ngobuningi namhlanje kunanama placard abhale ukuthi hands off to uMbali Shinga. Nizama yiphi message enizama ukuyiconvey out there? Sizama ukudlulisa imessage ethi iNEC ayinawo amandla okushushisa noma ukudisciplina our MEC usihlalo weprovince yaKwaZulu-Natal because istructure se-NEC asikakapheleli. Sisenama structures afuneka abe ingxenye ye-NEC. Number 1. Number 2, sizama ukudlulisa imessage nokuthi sithole ngempela ukuthi isiphi lesizathu esenza ukuba siphule out kwi-GPU ngoba sikubona njengamanje uMEC esebenza kahle, siyayibona umehluko owenzakalayo KwaZulu-Natal. Izinto eziningi nje njoba siyingxenye ye-GPU sibona ukwehla kobugebengu kwehlile, ukubambisana kweofisi lika Premier kanti no Provincial Commissioner kunomehluko. Kulonyaka nje lo ngoDisemba sibona umehluko uDepartment of Transport ukuthi kanti imigila mkhuba beyimningi ezweni. So sakubuka ukuthi ukhona umehluko le-GPU. Sibone ama results even esiwabona manje aka matric ukuthi iKwaZulu-Natal ihambe iphumele phambili. Kodwa sawubona umehluko. So how come ukuthi singaphula out leyo GPU ngoba ayikho into ebalekile ngoba into abade funeka iattendwe into ye-crime. Kodwa siyibona ke i% lehla ngempela. Ingakho ke sithi njoba siyingxenye nathi ye-GPU lokho esikuvezayo sithi cha uMEC wethu akaqhubeke njalo abe ingxenye le-GPU benza umsebenzi wesizwe ukuze abantu abakhona KwaZulu-Natal bayifise futhi bayithole lento abayidingayo eyenzakalayo. Ngakho nje sizokhuza ishobolo lokuthi lokho kwenziwayo nje ku-MEC sizobabaza ukuthi asikaze sikubone lokhu akuphele nje kuphele kuthi nya. Sifuna ukuzwa istand senu ukuthi njengamanje nithi aka reinstate uMbali Shinga abuyiselwe kwiposition yakhe shamthetho ithini position yakhe? Njoba isinqumo sesithathiwe ukuthi akayekwe aqhubeke neposition yakhe angashushiswa akungenziwa lutho aqhubeke. Then if kukhona okwabakubukayo ukuthi akuhambi kahle angakwenzi sibuye ngoba sinalo ikomiti sinama committee i-evaluation i-monitoring ikhona. So if kukhona okuthize fanele angene kulawo ma committee sibone ukuthi i-discipline yakhe ihamba kahle. So uma kuzoba i-NEC ethatha leso sinqumo kodwa ama committees portfolio committees esinawo singazwile lutho ngawo ngo-MEC lokho kusinika inkinga yokuthi no there is a interest la ngo-MEC wethu. Ngakho nje sizobhala nje ngoba sinama placard sithi akuhlwane no-MEC sisaqhubeka kwi-GPU sisabona ubuholi bakhe sibethemba. Ake sibuke i-status, the current status of the NFP. Ukudonsisana kuningi wazi kahle ukuthi siya kuma local elections ohulumeni basekhaya. Akuyidenti yini lokhu image ye-NFP? Msakazi ngiyayithemba i-NFP njoba ngeke ngasho nje ngathi NFP yangenela ukhetho within 3 months. Yes. Isunguliwe and we got 877 councillors within 3 months. I-NFP ayingenelanga ukhetho 2016 yabekezela yaba no 20 yazi yabuya ngo-2021 but ina makhansela yaphatha nomasipala of which inkulu into elapha kule organization leqembu le-NFP. Yikho ke ngithi isikhathi esingaka sikhulu kithi kwa-NFP if ever nje thina njenobuholi singahlala phansi sikulungise ukhona umehluko omkhulu ngoba siyambona nokusebenza kwakho MEC ukuthi MEC esingamethemba sisengathembela kuyena ngesimo esisibona esenzakalayo ikakhulukazi kwiprovince yaKwaZulu-Natal. You are the member of the NEC of the NFP. Ukolunye uhlangothi olunye uhlangothi lusho okuthile. Lokhu akwenzi yini ukuthi kube nongabazane kubantu?
Angeke ngikuphike lokho ukuthi ungabazane lingaba khona kodwa futhi ngiyazi ukuthi abantu ba NFP abadidekile ngezinto ezenzakalayo kwa NFP. Abantu be NFP bayahlala nje balinde i NFP yabo ngoba bayayazi ukuthi lokhu into edlulayo sesikujwayele lokho. Sesikujwayele kakhulu ukuthi into edlulayo eseke safacesana ayikho into edlula ukuthi kuthiwa ngelelo khethweni. Ayikho into eyidlula leyo kodwa abantu be NFP bahlala balinda and bazuza okukhulu. Amanye amaqembu madala akhona kodwa sawafice khona kodwa zangabuye nomasipala. Thina sinesibusiso nje esibe naso ukuthi noma ngabe kwenzakalani siyazi ukuthi iyadlula kodwa ukunqoba singabantu abanalo inhlahla yokunqoba thina. Yikho ngithi ke uma kudlula yonke lento sinethemba ukuthi kulolu khetho esiyakulo kukhulu ozobe kwenzeka ikakhulukazi kule province nasezweni nje lonke uma mazidlula kuleli shobolo esilikhuzayo namhlanje ukuthi aliphume leli shobolo asilazi lapha emagcekeni akwa NFP. So izosenza ukuthi ke sikwazi ukusebenza nokunqoba kulolu khetho esiyakulo. Last question, do you still have confidence in the GPU? Yes, For sure. kakhulu. I-GNU yona? I-GNU into ka national kodwa njengoba ngikhona ku national ngiyafisa ukuthi abantu bayi-understand ukuthi makukhulunywa nge-GNU kuzanywa ukuthi okubalekile i-service delivery ifike emphakathini. So njengoba abantu mase bekhulumile bavota leyo nto isho ukuthi abalalelwe bese kubunjwa lo hulumeni ozokwenza ukuthi i-service delivery ifike kubantu. So ngenxa ye-system esikhona nanokuvota kwabantu sekusifaka ke manje ekutheni izwe lakithi lizoba nayo i-GNU, izwe lakithi lizoba nayo i-GPU, izwe lakithi lizoba nayo i-GLU. Even nakomasipala nje iyeza lento manje njoba siyibuka ngoko province nakunga national. So nje ngiyakholela kuyona except abantu mase bevotile bakhetha asifani into yakithi amaqembu maningi akufani naphesheya mabili nje. Yes. So umuntu maye ngasakuthandi leli ubuya na phesheya ayithathwa nje membership. Mawungasafuni leli ubuya kuleli. So thina ke ama parties maningi umuntu decide ngokwentando sisebenza ngentando yeningi kwelakithi. So umuntu decide ngalendlela afisa ngayo. Yilokho nje bengithi umuntu akakudlulisa. Do you still have confidence in Cyril Ramaphosa as a president? No, I'm not part of ANC but ngikhuluma nge-GNU. He's the president of the country Thina sonke. sonke. Yes. But u-president i-organization yakhe egcina imkhetha within kuma members ukuthi ubani ongahlasi hall. So mina njenge NFP Hlalo yabaleka. angibaleki. Angibaleki. Ngiyabonga ngesikhathi sakho. Yes. President NFP ukuthi it's like babe ne-backroom la khona benze khona i-meeting yayo yonke lento eyenzekayo. I-confidence lekuyena u-president wenu isasekhona. Yes, ngisesenayo. Yes, ngisesenayo because ukhethiwe enkonfeni. So ngokwe constitution we need to respect i-structure esuke sikhethiwe ngabanikazi be-organization. So nginayo into ethi uma kulunga lezi zinto still uyoqhubeka abe upresident except uma kungaba noshintsho olungaba khona ezweni ngoba isimo siyaguquguquka. Kodwa okwamanje sizokhuza wona lo mhlolo ngoba ukubuya isibili kuyobe kungasafani ngalendlela okungayo. Okwamanje ngiyamrespecta njengopresident we-NFP except kuyoba khona ushintsho olungaba khona. Kodwa nje okwanamhlanje besizothatha leso stand ukukhuza le NEC enginayo ukuthi akuhambi kahle ama resolutions ewathathayo a divide organization. Yes. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga.